Ukube ngempela wena uNkulunkulu bungekho kulobu bunzima engike ngibhekane nabo, ngabe ngiyini? Ukuthi ngibuka nalabantu ebengithi ngiyabathemba sebengijikele. Hayi kodwa uNkulunkulu yama nomuntu. Uyabona mawungakaze reject empilweni, mabengakaze bakunekele izandla abantu, uma nje bangakaze bakurayithe off abantu, ngiyakubongela. Kuthi lapho sekwenzeke konke aqhamuka omdala weinsuku athi ngikhona. Awuthi 1 uthi 2 sibonga nje uNkulunkulu ukuthi usithwalile.